She's seriously sick. How can they put her in prison? Indodakazi yomunye wabagwetshiwe ithi bekungafanele umama wayo etholwe eneqala kanti umnikazi wale nkampani ucashile futhi usekhona kuleli. He's still in this country and he's still running huge business in this country. He's the main boss. He doesn't go to stay in that factory. You know, that factory is just one little thing of his huge business here. He doesn't care that. Uphiko oluphenya amacala omphakathi iNPA luthi nakuba belulindele isigwebo singaphezulu kwalesi kepha luyasemukela isigwebo. Sakuthokozela ukuthi inkantolo ikwazile ukuthi lapho bephula khona imithetho yethu efana nale ama labor laws ikwazile ukuthi banikeze isigwebo sokuthi babe ngaphakathi kunokuthi babhadale ama-fine. Iphini likangqongqoshe wezisebenzi lithi sesiphelile isikhathi sokuthi abantu bokufika bazenzele umathanda kuleli njengoba bekungokokuqala ngqa ukuba inkantolo ijezisa abasolwa ngamacala afana nalawa ngesigwebo esifana nalesi. People are going to know that if you disregard the laws of this republic, we are going straight to jail. But beyond that, it is sending a message to anyone who wants to come to this country, coming from different countries, who want to come to this country and do as they wish. That era has ended. Kusenjalo enkantolo ephakeme yaseMthatha namhlanje kuqhubekile ukwethula kobufakazi ecaleni lokubulawa kwabantu abayishumi elusikisiki njengoba omunye wabasolwa umzukisi Ndamase Ozimele ebeqhubeka ngokujikijela ngemibuzo uLwando Abi osephenduke ufakazi wombuso.